kodwa Simiselo seniyasibangana ke manje. Ngale mali nje ekhishwa uKhuzani seningaze nibawuze kangaka. Uthi wena umgqumeni bambonga nini? Simiselo, umgqumeni wayengaqashiwe inkampani. Abelungu bakhe kwakuyithi thina abalandeli. Ngeke sondleni nasiphinde sondle uyihlo. Samondla uyihlo esaphila sithenga umculo wakhe. Asinikoloti ukuthi kumele sondle nina. Nabaculi futhi babakho babemlandela bemthanda. Umculo wakhe bewuthenga. Ukuthi basebenza naye abakoloti nina ngane kaMgqumeni ukuthi kumele banondle. Umgqumeni ulawa ekhona unabantu ababemsarendile. Uqondana nembonga nina ke. Njoba namthuka nje kwakushone umgqumeni eninuka yena. Wafika nini kuqondana umgqumeni? Nina ke ngane kaMgqumeni nambonga nini uqondana? Kuyingane zomani yobonga nini ke? Ngokusebenza noyihlo. Zimbeke phezulu. Niyacika nje nasimisela. Hambani nosebenza Simiselo nathi asinabazali kade bashona. Asosibalisa la. Obaba babe nezinto zonke befuyile benezinto ababezenza emacele. Asasisobalisela abantu ku social media la. Umculi nje nina wenza into seniyabalisa. Hawu baba, hayibo. Baba nebhathi umgqumeni naye. Hayi suka. Ubaba wakho sasemlandeni impela kodwa niyanyanyisa Simiselo. Sesa sikhulumeka awumene ngaphela niyanyanyisa manje. Kushuthi manje abaculi bonke manje ukuze umgqumeni bamthande. Kumele babe ama step father kuwe. Ukuze ubone cha ngempela ubaba babemthandileke. Yonke into nje enomgqumeni phakathi ayekeni kahle nina.